Zinethile imvula, zehlile izichotho, zatsho izivunguvungu zivithiza, kodwa ndanyamezela, ndaqina, ndabheka phambili. Ndandimamela amazwi kamakhulu wam awandishiya nayo mhla ezalandulela eli limagada ahlabayo, athi mntanam nyamezela kule mpilo, ayilo lizwe lenkenenkene. Ayemile amaqhina neminqantsi endawaqabela kwaqaqamba umqolo de kwadinwa ingqondo. Liyinene lithi yonke into inexesha layo, ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Nam namhlanje ubunzima bempilo ebendiyiphile namhlanje ndiselela amaduna namathokazi. Impilo ayikho lula ma ungena abazali, kumele uhlanganise ungazi ukuthi uvele ushonephi. Kunzima. Impilo ayikho lula ma ungena abazali, kumele uhlanganise ungazi ukuthi uvele ushonephi. Kunzima. Njengoba into zakho zibheke eceleni, suhamba ukhuluma ngabantu zibathakazile. Njengoba into zakho zibheke eceleni, suhamba ukhuluma ngabantu zibathakathile. Mhlambe umlayezo lo, mhlambe umlayezo uyabizwa. Sabela, sabela, uyabizwa. Sabela, sabela, ixesha lizofika. Sabela, sabela, uyabizwa. Sabela, sabela, ixesha lizofika. Baba wethu, ngiyaguqa ngiyathandaza, cela kuwe ba impilo emnandi. Kade ngiwomvuka baba, ngilala ngingadlile, ukhulunge nabazali kunzima webabuka. Ave kunzima ukuhamba ucela ukudla, imizi nemizi ziningi iy'ngqinamba obhekana nazo uma ungenabazali. Akekho umuntu ongakhalela kuye webabo, umndeni uyajika, impilo ebanzi, ugcine ungazi ukuthi ilanga liphuma uzodlani. Eish eish, uthathe uhlanganise nami. Sinye isikhathi ngifisa ngabe bakhona, izinto uhambe kahle, nami ngithole ifudumalo njengezinye iy'ngane. Yazi kubuhlungu ezinye iy'ngane mazikhuluma ngabazali bazo, zithi umama mina ungenzela lokhu. Eish, ngivele ngifikelwe yinyembezi. Ya ndirhoxisa elithi inkungu ilala kwiintaba ngeentaba, andikaliginyi nanamhlanje. Ndiyinkedama, ndinomvandedwa kulo mhlaba. Abazali bam basweleka ndingumntana, abenzi bobubi kuyavakala bakhona, bayaphila ekuhlaleni, balala koomama uyandichaza, badludla omdlayo, kuyanxilwa kuyabhiyozwa. Bambi xa bendibona bakhombisa ngam, behlekisa kwizihlobo zabo besithi nali lolo into engenabani. Ndiliqaqu kunuka kwizihlobo nezalamani, andinabani kulo mhlaba. Ndibangachancisa umcinga nixuba kwisicamakushelo, ndibacenga oqirho cwerha bandikhanyisele nalapho ndibuye nembanje esikhova. Ndibangathandaza ngenkolo yasentshona, ndinqula kooAbraham, ooIsaka nooYakobi, ndisuke ndanomvandedwa. Ndingomnye omileyo phezu kwentaba, ndilahlekelwe ngamaphupho kulo mhlaba, andisiboni isizathu sokuphila kwam ezantsi emhlabeni. Ndiyacinga ukuzibulala xa ndithatha intambo ndizazirhintyela entanyeni. Ayafika amazwi kamakhulu wam kakhona athi mntanam, ndandithe eli lizwe ayilo lenkenenkene.